Wala bafethu uMr V lona ehanda i-production i-Will Speed Production. Ngiphethe umjida-ke igama lakhe ubuya nento uboshele into angayazi. Wala bhuti wami. Iyabona njani mfowethu? Siyaphila njani bhuti wami? Hayi siyaphila. Sho, uthi buya nento awungitshele-ke isitori sakho kwenzakaleni izobosha for 6 years ntwana? Ingane yakwethu khona ngathathelwa into ekungeyami. Nganginomngane kahle kahle. Wafika lo mngane laphayana ngase sika utshwala uyabazi bunjani. Ubiza obunye bubiza obunye. Okay. Mzozo lowo kune-laptop yami lapha sidlala ngayo ama-movie nyani i-sound sesibhekile. Okay. Toko unganakile sekungenile utshwala sezumsindo laptop ayisela. Kanti ehambe naye lo mjija wami lo. Okay. Ngatholakala-ke lapho-ke sengithi ngiyoyilanda. Ngawela ibonda ngane yakwethu. Ngase ngiya eromini lakhe lo mfundi. Mangifika laphaya ngithatha i-laptop yami yena akekho. Manje abazali bebakhona? Abazali mfethu ngadibana nabo sengiphuma. Yo. Lapho ngiphethe into yami mfethu yayibona. Manje abazali batheni mabamba uphethe lento yakho? Mfethu kulapho indaba eyasoka khona phela. Ngoba phela ngiyabatshela ukuthi no bengizolanda nayo i-laptop kumele ngaye emsebenzini. Hayi abazali banqaba ukuyizwa indaba. Ngiyasho ukuthi hayi besonke nomfowethu sika nje siyiphuzela yabona into enjalo sihamba nento yami. So futhi buya nento amaphoyisa angene kanjani kuyo yonke lento? Amaphoyisa bawafonela ngisekhona nami lapho. Wathi mayefika amaphoyisa agele isimanga athi anginalo ilungelo lokujampiwa udonga lo muzi wabantu ngaphandle kwemvumo. Uzolanda into yakho? Nakho kwangishaya kakhulu. Hayi, so ubaba ngisho inhloko yomuzi. So utheni yena ubaba? Wayena uhambisana nalento amaphoyisa ayisho. Yingakho nje ngayithola ngiphadla 6 years zonke nje ngento ngokolanto yami. 6 years yonke. Hayi, umngane kwethu. Manje umngane wakho yena ukuphi? Ngathi ngiphuma mfowethu ngathola ukuthi naye bamgwebe udilika jeleke. Awu, wenzeni ke? Amahebezi athi ogwazeke umkakhe-ke abeshade naye wambulala nya. Wayesegwetshwa kudilika jeleke. Manje bhuti wami bekunjani ukuhlala laphayana uhlalele nje into yakho, boshela into yakho, kufanele ukuthi phela boboshela into ongayazi. Khona wemfowethu kwakunzima khona. Hayi indaba yokudlala kwakunzima kodwa-ke yona nto engiyibonayo namanje ukuthi njengoba sengikhona kanje impilo yami ime kakhulu ngoba sengitholakala kunama-criminal record-ke manje. Ngento yakho? Ngento yami mfowethu. Hayi siyabonga kakhulu isikhathi sakho nokuthi usisherele isitori sakho. Siyathemba ukuthi zonke izinto zakho zizokulungela then uzohamba uyo-attend e-court then izinto zakho zizokulungela. Sakubona ku-session elandelayo futhi. Hayi siyabonga.